Kwasa savela obala South Africa sabingelela kuphi nokuphi lani khona igama uMduduzi ngamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni organization sinibuyela ke kuyilesi sikhathi esikuso sithi #phansi ne-GBV kusikule 16 days ke kuyicampaign ke bekiwe uhulumeni ukuthi kube ne-16 days kwe-activities emergency ke ukuhlukunyezeka kwabantu ke besimame nezingane nebesilisa ngokunjalo ngoba nathi singamadoda siyahlukumezeka ukuthi nje phela okwethu akunakeki ngoba ke ekuthiwa indoda ayikhali noma sekunzima. Cha namhlanje ke bafuthu singapha eStenga ngizobona ke umfowethu ukela ngithinta udaba lwakhe olobabhlungu nje ngisendela ama message ebusuku kwakusebusuku ngareceive ama message yakhe. Umfowethu ke wayechaza unesimo sokuthi wazaleka anguthi nobulili obubili. So ke kulento ke mangabe ke yenzeka uthi ke ngathi sekukhona ukucwaseka la ehlala ngakhona nokuthi bagcineke sebembeka isandla kusagcinike ngokuthi abacwaseke sebembeka ngishona nesandla nangokumhlukumeza ngayo yonke indlela kangoba nje usefisa ngisho indawo yokuthi ashintshe ngenxa yalokho ofuthi ke si against izinto ezinjengalezo akekho umuntu ofuneke acwaswe ngenxa yokuthi ke uzizwa kanjani ngobulili bakhe yena hayi ngoba ezizwa ngaleyo ndlela ukuthi uyasichuzela into azalwe nayo kodwa ke ukhona ke uzosichazela ngazi ngizothini uma ngisho kahle umfowethu noma udadewethu angazi ngizozwa ngaye kunjani mfowethu Ngiyaphila. shap kuhamba kanjani Ngirazi. shap banigama mfowethu uzothini umfowethu noma usisi ngithini udadewethu noma Mina ngithanda ukuba umfowethu kodwa i-ID ithi ngudadewethu. uyiphethe ID Yeah. awungikhombise mina ngibona umjida nje mfowethu angithi yeza South Africa ukuthi ke mawumbuka ngazi mhlawumbe umbona eksiphi isimo but ke yena i-ID yakhe nansi uyasho uthi ibhaliwe nansi impela samkelisiwe Sylvia Nduli mfethu uwena lo Mina. Yeah. Wawusa intombazane la Yebo, ngisenakho konke nje. modi nakho konke mfethu Ayisekhona amabele. Ngisana sesikhathini. Cha mfethu yazi into yakho ingithintile mfethu yabo muzokhumula nisebusuku impela sakho kakhulu nawe ngithi yabo Yeah. ngoba yangivusa nje ngicela nami sengiphaphama nje ngihlala ngezinqa ukuthi angeke ngiattende ngoba mhlawumbe ukuthi umuntu odlala wanomsala nezithombe nalesa nokuvela ngishonele igazi kusona ngazi igazi lokulesikhathini lelo lento oyiveza noma Cha angilimele. Okay mfethu cha mfethu kwenzakalani mfethu ubani kusamkelisiwe uyichaza ubani kulabantu abangazi Mina nguSamuelthiwe ngwaKanduli. yebo Ngingazalelwa eBhamshela endaweni yaseSidumbini. Ngakhula ngeza ngalanga ngenxa yokuthi uma wayesebenza emajardini. Ngahlala naye. Uma uzalwa ubuphi ubulili Ngazalwa kanje kubili nje kodwa bambuza uma ukuthi odokotela bambuza ukuthi bekhiphe nokukodwa kwase waphinde futhi bona bacabanga ukuthi hayi ngoba mina ngakakwazi ukuyikhethela ngcono belinde ngize ngibe mdala ayikwazi kuba kanjalo sesihambile ngale kulesi sibhedlela seza ngala ngangaqhubeka nakho lokho ngase ngikhula kabuhlungu ke emphakathini ngikhule ngigqoka uniform e-primary mangigqoka uniform e-primary ngihlukumezeke ngoba ngisho ingane zingiphenya ingubo kubuhlungu nje ukufunda kwami hayi ngaze ngaphasa nakhona ngoba ngumuntu ovele oyimiselayo mangenza into ngagcina ngiphasile sengiya e-high school hayi mangifika lapha e-high school nakhona ngithi ngiyayimisela wawukhona omunye umisi ke ongangifundisi kahle angizange nje ngifunde kahle ngaze ngabaleka kulesa sikole benzani umisa ethi ngizoze ngigqoke i-uniform ngibe intombazane ngoba labantu engifuna ukuba yibona ngeke ngibe ibona labantu angikho rich kusho umisa yebo wayethu ibapha abantu abarisha abasho usho lapho osomizi
Nangisiphela wengang-understand. Sorry mfethu yabo. Ya. Ayi ngafeyila grade 8. Elibe ngilandelile nje iclass engikulona uyena ozobe uclass teacher. Elibe ngitshela nje unyaka nonyaka ukuthi wena uyophasa mhla wagqoka isiketi. Ngoba emaromeni baze beyibona inkinga yami bangivumela ngigqoke ibhlue. Mangifika lapha waba nenkinga lo muntu. Ngafela khona 4 years. Ngahamba oqala isikole futhi 2015. Ngaze ngaqeda ngo-2019 isikole. Umisibani yokuhlukumeza? Sibongo sakho sikhumbula. Umizondi. Wakusiphi isikole? Waseguzane. Usafundisa naphi manje? Hayi usafundisa ukuthi abantu abafundile bayazenza izinto ezirong ebantwini benganakeki. Nakule minyaka edlule lo memu wangena etoilet labantwana washutha ingane wefaka TikTok etoilet. Oh. Bamisa esikoleni akuphelanga ngisho isonto sebuyile leyo ngane sekuyiyona erong kwaphela kanjani. Hayi phinde mase ngiqedile qeda isikole bese ngiyoyifunela umsebenzi ngala eFoot Lovers. Lakhona futhi befike bengamukele kamnandi ngithi ngisasebenza kanti khona enye intombazane engaziyo ehlala ngakhona ngale ngasekhaya siwe sendaweni yaseNkobongo nabo futhi yabatshela le ntombazane yachaza ngami kuso sonke istaff la bangaphinde bangithatha ngalendlela ade bengiphatha ngayo. Mangiye toilet bayangilandela. Mangithi ngitshela umlungu ukuthi naba abantu bengixhaphaza. Umlungu akamfuni futhi umuntu ozothi laba ba wrong. Uvele simina ngeside trick yalo umuntu. Khona omunye ubhuti lapha owayesesayidini lami engikhuzela kubona. Wathi umlungu uyiside trick yakhe. Ngiside trick yakhe mina. Emveni walokho omunye bamaphathini bowu2 omunye umlungu ngibiza ngomama mase ngidinwa mina ngikhombisa ukuthi ngiyayezwa into ayishoyo. Ulibethe ukuza siye office uthi ngisayinisa iwarning mengaphinde ngenza kanje ngizwa hamba sengicikisela nje ukuthi kumele ngingadinwa noma bengenzani. Imuphi lo Foot Lovers ukephi? Lo la eBhaliso. Hayi ngempela ngoba phela ngiyabona ukuthi ngizogcina nami sengidinwa sengishaya amawindi mase bizwa amaphoyisa mase ngiyaboshwa. Oke ngihambe mina ngiye khona lapha eFoot emaphoyiseni ngiyoyibika lento ngoba nomsebenzi ngiyawuthanda. Hayi mangifika lapha amaphoyisa athi ngingachazela athi unayo inamba yalo mlungu ngithi yebo. Ngibanike inamba yomlungu bethi hayi phuma-ke ngiphume la epolice la ku reception bathi angiphume ngiyohlala mhlawumbe njengalapha esihlahleni eminyango ngingezwe ukuthi ukhulumani nomlungu. Hayi emva kwalokho waphela lo 5 minutes ayobekile iphoyisa yaselithi iphoyisa woza mangithi ngiyafika eduze kwalo la lithi wena uyatakwa wena waye kumsebenzi. Kwaphela kanjalo ngami. Wathi futhi kuthiwa ungaphindi ufike lapha eFoot Lovers. Hayi washiya kanjalo ngahamba kwaphela kanjalo. Manje ngiyasaba ukuthi umsebenzi ngiyothola mhla zingaka ngoba nalama operation ami sehamba ama ngenxa yokuthi iyabiza le shodayo ukuze kulunge i-ID yami nge-CV mangiyenza ingasho ukuthi female ngoba iyona into ebuye ngilandelise ngabantu le bakhona emsebenzini. Yeah. Mana-ke mfethu endaweni ohlala kuyona njengamanje bakuthusa kanjani abantu? Hayi abantu bayangihlukumeza abanye bayangipretenda engazi ukuthi bayayibona lento le eyenziwa abantu kangangokuthi ngisho laba kuthiwa youth uhlalo we-youth mina wangithuka
wangibiza ngomfana ntombazana wathi netotolozi negqe ngidlulela nje ngingashongo lutho. Uhlalwa kephi lo? Uzwa wakhona lapha eShaya Moya igama lakhe kuthiwa uBill. Uphethe iyodi? Yebo lapha eANC. Oh, amsho ukuthi iqembu lakhe ke liyaduma la ukuze lezi ngaba nomholo njengalowo umuntu ophethe into owazi ukucwasa. Engakho nemisebenzi eyenziwa lapha ngingayitholi mina ngoba yena lo muntu uyena futhi okhipha amathuba omsebenzi. Uma ngabe ngithuka umuntu kanje okuye nokhipha amathuba omsebenzi obvious vele ngeke nguthola umsebenzi. Uthe iqembu lakhe? Hayi uyi-ANC. Oh, uhlalo we-youth ye-ANC noma uhlalo we-youth wendawo? Uhlalo we-youth nje ye-ANC. Uyena nje ophethe nje uqasha abantu nezinto zokudlala. Oh, nekhansela vele uholi bakhona ophethe be-ANC lapho? Yeah. But manje mabe nomuntu ocwasa kanje shuthi nabo babe kumuntu ongafundisekile phela. Mawukwazi ukuthi avela kuthuke ngihamba lapha uthi nani? Uthi wayengasho kodwa njengoba ngisho. Wathi ngisho nje amazawa awasho wathini? Wathi umfana ntombazane nepipi nenquza wena. Uyabonga naye ufakazi omunye ubaba ekuthiwa uNkosinathi okuthiwa uMagusha wazi wamkhuza behleli bonke nje babephuzana. Angani noma babephuza yini kodwa babenza i-meeting lapha ngoba babe baningana nje kukhona nabanye omama. Manje into umemeza umuntu ahamba emgwaqeni lapha? Ngangihamba emgwaqeni kanje ngisebenze eTavern ngenza ama-Friday lapha. Ngidlula njalo. Ngizama ukwakha isithombe njalo abanye ba-South Africa ukuthi njengoba sila nje nanku umgwaqo la sila sithenga nanku umgwaqo la ngemuva ukuthi engavele ngisuke nje memeza umuntu lapha njengoba nginabantu la nazi nezingane epake ziyadlala kubantu abahamba emgwaqeni ngale angingenele kubona ngingala mina but manga ngikwazi ukusuka la mina ngithi hey wena mfana onenquza uthi unani nepipi nenquza. Yeah, washo kanjalo. Umuntu ophila kahle ekhanda lo. Ngaphela inkingi leyo phela ukuthi nokugula sokwaba kuningi kakhulu ukugula okhona njengamanje. Yabo asibe sazi labo esibabona icosha amaphepha emgwaqeni. Ukugula sekukuningi ukuphazamiseka kwabantu engqondo lokhona yabo because I don't think ukuthi umuntu onormal angenza into njengale especially part nabantu ephinde futhi abe umuntu ophethe abantu abasha. Usatha siphi isithombe kubona? Uzokhula ke labantu abakhulisa ngayiphi yabo? I-leadership skill yakhe, leadership quality yakhe babemkhethe ngokuthini mhlawumbe babemkhethe ngakho ukuthi uhambe nje thuka abantu. Phela kwapolitiki uma ukhuluma kakhulu ugcina usukhetha ubeke ngisho ungazilutho yabo. Hey mfethu yazi asothini phela. Sothini? Basibaza balaza yabo. Mana ke ngicela ukubeka la mfethu. Wena ngathi ukhula nawe uqala yabo memory yakho idiscover uyibona ukuthi hayi awunginaloko kubili njengamanje ama prefect abo 2. Kube nini la khona mhlawumbe oqala ukuveza khona ukuvezela kwabantu mhlawumbe nama changes abe khona emzimbeni ngoba njengoba uzofika nasesikoleni nje ngicabanga ukuthi uma ufika esikoleni mhlawumbe ukhona wamxoxela ukuze ezokwazi ukutshela abanye naye because bangeke bakubone because masema toilet unless thina ke besilisa amasimili siyakwazi ukubona mangabe yabo. But kulabo amantombazane mabengena ngale bevala mhlawumbe akunakeki kubona unless mangazitshela mhlawumbe omunye umuntu. Into yakho iyavela kanjani ukuze yaziwe? Into yami iyajwayele nje ukuthi vele angikwazanga ukudlala namantombazane. Ngisho ngigqoke yona i-uniform le. Ngidlala imebhuli nabafana. Yebo. Manje bagcina usuthola umuntu seyangiphenya umuntu yabo. Ngenxa ukuthi vele nangasekhaya sibancane angakazi vele ukuthi lento le i-wrong. Mina ngiyibonisa emzimbeni wami nje. Uthi ukuthi phambi kwabanye bengichame phambi kwabanye. Ngichamumile ngiqojama nje ngayo inkomo. Chama ngayo. Emveni walokho kushuthi khona owayesenamehla abanzi ukuthi kushuthi lokho ku-wrong singakuhleka.
kancane kancane wrong lokho singahleka kugcina sekwaziwa nase-primary kanjalo. Angeke nginothise ukuthi kwakwenzeka kanjani. Uqala nini esikhathini ey'nsukwini zakho? Na-18. Wangena ebusheni bakho? Yebo, kodwa kwangenzeki njengamantombazane onke. Kokwenza kanjani? Mhlawumpe nje mina ey'nyangeni eziwu-3 ngiya kanye, mhlawumpe nje unyaka wonke ngiya kathathu, kodwa uma ngiya nje ngeke ngikwazi ukuhamba ngalolo suku, futhi nakhona ngeke kube iy'nsuku zonke, mhlawumpe kuzoba u-3 days. Ulifake nawe iphethe abantu besimame konke? Hhayi, iphedi mina belingangeni ngoba hhayi ukuthi belingangeni, belisheshe ukugcwala. Bengisebenzisa iy'ndwangu. Yebo. Ngoba ngisho no-matric wami lo bangisahamba kahle ngoba sengisabhala i-history, sengiwi-essay. Kwavele kwabomva isihlalo. Esikoleni? Yebo. Ngazama nami ukuthi nje bengangibona abantu ngaphuma kanjalo. Ngangayibhala-ke lokhu njani. I-history? Ngaphazamiseka kanjalo. Okay. Mana-ke mfethu, la ekukhuleni kwakho nawe uzuba ngela kwi-stageni sokuthi nawe mhlawumbe usinomuntu ozwana naye, lokho kwenzakalile lokho? Yebo, kwenzakalile. Ubuyintombazana ngithi? Cha, mina bengifila njengomfana, bekuyintombi le bengingena nayo mhlawumpe ebudlelwaneni kanjalo. Nikwenza konke okwenziwayo nasembhedeni? Yebo, besikwenza, kodwa uma sengithola mina ekugcineni sesikwenzile lokho, hhayi, ubengazile ngothando, bezongizongibuka, mase ehambe yotshela bonke abantu, even ngisho nalo muntu mhlawumpe ongase ustar wami-ke ngoba uthandana naye, ngizobe sengitshela yena ukuthi hey wena nento ethize. Mana baba, uma uthandana nabo labo besimame ubusebenzisa yiphi i-private part mangabe nilala kulawo two? Ngisebenzisa obesilisa ngoba nabo buyaba-active. Niheve nje kamnandi? Yebo. Ku-discharge yonke into yakhona? Hhayi, ilapho ngihluleka khona. Awuchami? Ya, alikho imbobo. Kuloko kwesilisa? Yebo. Kodwa uyasebenza futhi, ingakho odokotela beshoda ngale operation le ekuthiwa inama-equipment abizayo ukuthi ngibe right ukuze uma ngithola le operation izosiza ukuthi leli payipi elisuke enkomeni liqhubeke liye ngala etotweni. Ungakanani uNduli? Yena akanawo akekho omkhulu. Yeah. Kodwa uyasebenza yena. Manje testosterone iyamlelela futhi. Mani nini kombe le imvukuzane le enganayo amehla ngithi? Ngingenze example nje ngithi ngoba angithi ukuthi anayo imbobo. Yebo. Iyadusha nje kuphela. Ya, hayi kodwa ngiyezwa mina kumnandi. Mana nenkandi khona? Konke kukhona, imbobo nje ukuthi kuphume lokho okwenza umsindo. Manje uthi ngalokho nje uye one way nje. Ngoba hayi phela njengoba ngisho nje ukuthi kwashoda khona ukuthi kuphume udoti. Ukuphumula nami ngiyafikela uvuthondaba kuyafikeka, kodwa ukuthi ansi ayiveli ansi. Uma ufika kuvuthondaba luba ngaphakathi uvuthondaba kuphela? Angazi ukuthi kuphuma uphi noma ngaphakathi mhlawumbe khona enye imbobo angazi, kodwa mina yonke into iyenzeka nje, angazi kuphuma phi kodwa konke nje. Mana kule yesimame yona nawo sekwayisebenzisa futhi nomuntu esilisa? Angaze ngisebenzise, ivalekile, ngiyachama nje kuphela ngayo. Kanjani ivalekile? Phela okay, ivule ngaleyo ndlela engaza yebo. Ayikazi ingene enye
kahle kahle yona ikhipha umchamo angeni lutho akaze ngene lutho kuyona. Oh futhi kufana njengomuntu sikhatheni se-virgin. Yebo. Okay. Mfethu. Mfethu mana. Abazali basakhona? Yebo, umzali ukhona oyedwa uma. Wena kuloko kokubili. Yikuphi ofisa kuphume kusaloko yikuphi ofisa kusala? Hayi kuyacaca. Mina bengithanda ukuba umuntu wesilisa ngoba namabele engasekho nje. Naso isikhathini angisayi sekushoda nje ukuthi ngivale yona lenkomo ngikwazi ukuchama ngimile uphume ngala umchamo kwitoto ngoba vele itoto iyona ela ngaphezulu evela kuqala nje Ingaphezulu? yeah. Mana ke inhlamvu zikhona? Esikhundleni seyinhlamvu wavele igqe. Bathi nodokotela bathi la kwigqi apha mama lentoza Mazambane. Odokotela ayibona bayayisho lento kodwa manje nabo abanayisho ngoba mangase kuthiwa akukho kulekelelayo ngaba kuvuka kodwa manje bona bathi futhi isingisi sabo ngibe ngingasi-understand. Yebo. Ngibonile lapha esithombeni ungisandela lapha namabele lapha noveli la ngithabo. Yeah. Kwakunda la ekhona. La kwenza khona operation. Oh kwakunjani mhlawumbe? Cha ngifuna ukubona ngasikhombisa ukuthi la khona khona amabele. Oh. Insizwa impela nazi naneyeboya madoda. Amabele la. Yeah, ayela amabele. Bekhipha ingone baphinde beyifaka kabusha. Yebo. Yeah. Yakhishwa ingone. Yeah. Njengoba uyibona. Yeah. Bawakhipha la ngaphansi amabele. Yebo, basika lapha bakhipha lesi sigaxa sasikhona la ngaphakathi. Madoda. Mase bavala base bakhipha ingone beyifaka kabusha. Ofuthi banqamla imthambo leyobisi. Encela khona ingane. Yeah. Okay. Yazi kubonakala ukuthi ingone zibuyisela. Uyabona nje. Uma uyibamba yezwakala ubuhlungu. Babiyazwakala ubuhlungu. Amabele madoda. Okay. Yaba. Okay, ngicela ubhenga lapha ethi ya. South Africa nanka amabele lapha ekhona bawakhipha khona. Yabona banibona nje. Nazi ingona. Bayikhipha ke inqenqe. Akubhlungu manje asoku right? Hayi akukho buhlungu. Kuba buhlungu nje makumakhasi. Angihlukile nomuntu owake wabeletha ngoba ngisho nala esinyena ngithi bafaka amaqanda hayibo bakhipha amaqanda la qala bafaka ikhamera la Yeah. ukuthi ebebona ukuthi amaqanda angakhipha sibangikhiphawe wona. Okay. Bathi operation esele njengamanje yini imalini yenziwa kephi? Abangitshelanga ukuthi imalini kodwa iyona leyo yokutransfer umchamo uye ngala kumuntu wesilisa. Ngizoma uthi iyabiza yabo. Bashilo bathi iyabiza basalindi ibudget kade bethe angilinde ngoJuly bengine date ngoNovember. Siphi isibhedlela? La Albert. Na amabele wakhipha khona Albert? Yeah. Okay. No. Okay, usizo lifuna njengamanje njengoba usibizwe uthweleni iluphi mfethu? Bengicela mhlambe mangaba khona usizo ukuthi nami emphakathini ngivele njengomuntu nje. Ngingabonakali njengomuntu oyiphathisbag. Yeah. Maseke ngizama ukuthi angani umsebenzi ngoba vele kuyavela ukuthi ngeke ngiwuthole. Mama ngisahlala khona lapho engase mhlawumbe ngaba khona enye indlela engenzeka ngayo ukuthi ngithole noma uqhaso ngidayise Amsukhala mfethu noma yini nomsebenzi nje ukuze ngikwazi ukuthi ngingazuli kahle-ke ngoba ekhaya asina TV. Uma wami umuntu ophuzayo nje akazwani nabo bonke omakhelwane.
nosisi bami abahlala ekhaya. Mina ngathi ngihlala ekhaya nobhuti wami. Manje uyaphuzela imali abayenzi into eright ngemali. Eish. Uthe babe bakuphuca nefoni abantu abakushayayo? Yebo. Amalungu omphakathi lawo? Yebo, amalungu omphakathi. Akushayela ukuthini? Hayi, abanye nje beqhamuka ngendlela engafani. Omunye uthola ukuthi washawa umuntu ongakhona ngale ngihlala ngakhona. Yeah. Mase vele qhamuka nomngane wakhe beshaye mina engazi ukuthi manje mina ngangikhona bepay revenge ngami ngenzanga lutho. Nathi sihlala inhlanje la ngala ngakhona. Yini igama lendawo uyisho? Iseshaya moya. Ya ngathi kusaye. Hayi neka hayi. Kusuka kulo ongiholo wentsha. Nalaba manje laba behave ngayo kusho ukuthi bawuqhuzula yitshe ngapha. Sefuneke na angazi yazi hayi. Khona ungahambi kahle lo mphakathi wangakini hayi. Seshaya moya? Yebo, seshaya moya. Yakho umoya ushayayo lapha yabo. Mhlawumbe ukhona umoya usashaya phela manje. Yabo. Eshaya moya indawo yokukhwaja, yazi bahleli la nje. Sishawa umoya ngempela la, yabo. La. Sishawa umoya la. Ngoba bavezela ubuhle bepark bayibona. Babona ukuthi sishawa umoya kanjani la. Yabo. Akho umuntu ushoshawa omunye la, yabo. Ngisho nazi ingane zingawa kuzwingi lapha ngeke ivuke besibhonyenye ledlana uzwingi yabo. Hayi neke mfethu, cha mfethu newethu. Sifunda size sife, sifunda suku lonke mfethu zonke ngoba sike saba nayo umfethu ngonyaka odlule waka Mathenjwa ngapha koJozini naye waye nesimo esinjengesakho. Ngangiqala ke mina ukuyabo ukubona ukuthi kukhona umuntu oba nezinto ezimbili angithi yabo zomlilo. But ke ngaze ngawufika nesibhedlela sakhona iniclinic yakhona lapha na ekephi lapha mfethu shonini lapha eclinic leyaba labafethu laba abaphila nesimo esikanje eMorningside. Lapha neMorningside clinic yabo yabo edila ngabo nje baningi lapha ngafike ngabona khona impela nami sengithi ndifuna ukuyibika kwathiwa hey akuzona intombi lezi angithi yabo nami ngibona bephephezela uboya ngithi yabo sengithi hayi la hayi impela hayi umuntu uyayibika la. So ke nawe isimo esinjengesakho mfethu ngizozama mhlawumbe ukuthi ke uma sesithekwini ngiphinde ngiye ngakhona ngoba ngisanamba khona ngisenayo ngashintsha ifoni ngiyothola inamba yakhona ngizama ukuthi ngiyabo ngixhumane nabo bakwazi nabo ukulela kunena lo moral support yabo because uyayidinga ku support yabo ne counseling khona konke kusodlula khona ukuhlukumezeka yabo obungakudeserve because awuyidalanga ntube nje yabo. Uzobadinga nabantu abazokwazi ukuthi bahlale nawe bakubonise ukuthi lokho oyikhona uyikhona ngoba uNkulunkulu wakudala ngithi yabo kunje. Angeke sikushintshe thina singabantu basemhlabeni yabo ngaphandle kodokotela abazokwazi ukuzama ke kodwa nje lokhu wena okumile nakho emzimbeni wakho uNkulunkulu wakudala kunjalo kusho ukuthi nibaningi nikhona kuthi thina besingazi yabo. But ke siphinde siceleke futhi nabona kubuholi bangempela nokulobo kudlala bebuthiwa umholwentshe wenza lo doda wenzayo kubuholi bendawo umphakathi walapha ukuthi ngempela into njengale yokuhlukumezeka komuntu mayehlele endaweni ayakuzwakali kahle. Akuzwakali siku-16 days nje but nje mawuthi into njengale iyajabhisa yabo. Iyajabhisa ke ngiphinde ke futhi mfethu ngizokhala ngithola umsebenzi. Yes ngicela ucela umsebenzi mnewethu. Azwa? Ngicela ucele kubantu abathola umsebenzi. South Africa ilalele becela na ikhamera yakho mfethu lapha. Ngiyacela ukuthi ungangisiza ngokuthi ngithola umsebenzi nje ngingajabula kakhulu. Nginawo le talent ngenza okuningi ngiyakwazi ukutshala ngiyakwazi ukucina igdeke ngiyakwazi nje ukwenza izinto eziningi kodwa ukuthi la ngikhona babuye bedlale nangawa amandla ami. Ngisebenza ngihole kanye umuntu ehleze ngibize ethi wena ungaholela imali engaka ngiyaholela imali engaka kodwa manje mangase kuthiwa mhlawumbe ngisebenza la ngathiwa khona badinga ngisho i-account yami ngiyazi ukuthi izinto ngalunga ngingasebenzeli la engixhaphezeka khona. Yebo. Yabo. South Africa siyacela uma ungakwazi ukumsiza ke ngothola umsebenzi ngoba
senizwile nokuxhaphazeka nje i-abuse ayithola-ke nokungaphatheki kahle kwinkampani isitolo sase-Food Lovers kephi ase-Food Lovers eBhalito. eBhalito. Uyezwa nje management yakhona yayinjani, icwaswa abasebenzi phezu kokuthi ade icwaseke esikoleni nasemphakathini nasemsebenzini ayowutholile lapha e-Food Lovers nakhona bacwaseka bagcina-ke ephumile. And njengoba ubuza namaphoyisa abamsizanga athi uyena owashiya umsebenzi, not understanding ukuthi kanti kwakuyisiphi isimo osaze ashiya umsebenzi. Kodwa-ke asisekho-ke lapho, that is water under the bridge. Njengamanje sibhekele phambili ukuthi-ke uma engaba khona ongalekela ngokuthi athole umsebenzi akwazi ukusebenza, njengoba Dumuza nje ebheka nesimo esekhaya ukuthi sinjani, akwazi na ukuthi ashintshe isimo sakhe sempilo nasekhaya azibone naye efana nabantu bonke. Kulabo-ke nabo abanesimo esinjengalesi sithi nje abangasabi abavele ngaphandle bakhulume bazolithola usizo. Mfowethu siyabonga ukubona mnewethu. Ayibonga mina. Siyabonga mfethu. Enye issue ke khona njengoba usho nje ukuthi manje yazi ngizoke ngiyibuze baba uMncwabe, yazi ku-provincial manager ka-Home Affairs ngoba phela manje uyintombazane ngapha ngithi, but odokotela bayakushintsha manje bakubuyisela ngala ukuze nawe ingagcini lento isikubamba wena, because uma uyenza wena ka-Home Affairs hayi uhamba mhlawumbe kuze kuguge isole esitheni sicathula. Yes, batho odokotela if sebeqedile nge-operation noma sebeqalile ngayo bazonginika incwadi engizohamba nayo ngiye nayo e-Home Affairs. Yes, lokho ngibe ngisimpela ngoba ngiyacabanga nabo kufanele balekelele. Uyezwa-ke nawe lapha ekhaya ukuthi-ke kuyashintsheka ubulili, baningi vele la-ke kuthe sibona kwabashintsha ubulili, but-ke sesingazi ukuthi ka-Home Affairs benzekani lapha phela ka-Home Affairs sazi ukuthi kunama-queue nje abanjwayo, but-ke uthi kumfethu njengoba besho bathe bazomenza incwadi yodokotela econfirmayo ukuthi-ke buyashintsheka ubulili. Nawe-ke lapha ekhaya ungasabi, ungazifili uzenyeza, phumela ngaphandle ucela usizo uzolithola. Mina Mduduzo kaMkhwanazi ngaphansi kwenhlangano Ithuleleni kanye nethimu yonke siyabonga nje kuba ngapha eStenga, noma-ke sasendleleni sisabheka ngapha empangeni kokho ngendlovu asilindile nakhona. Siyajabula nje futhi ukuthi siza kubona namhlanje. Cha, ngiyathemba ukuthi Nduli asigcine namhlanje ubona sizophinda sibonane newethu. Yebo. Siyabonga-ke, nisale kahle emakhaya, siyanithanda. Nidle kahle amaholiday, niphathe kahle. Nabangena emgwaqeni badrive kahle. Nabambombozayo bambomboze kahle, bambombozele emagcekeni ekhaya, bangambombozeli bese befuna bebheke emgwaqeni. Uthwale ngesisu nje bese ushona embhedeni, ungabuthwali ngesisu bese uye emgwaqeni ngoba uzosidalela ingozi, uzogcina ulimaza abantu abangenacala akade bengaphuzi nawe ngoba sekuphuze wena sefuneka manje ulimaza abantu bonke-ke manje. Cha, siyabonga. Amaholiday amahle, siyanithanda, nisala kahle ekhaya.